Siyanizwa abantwana basezulwini ukukhuluma kwenu esenikukhulumile, ningaceli kithi, ngicela kuShembe uNyazi lwesiZulu. Amen. Njengoba besiguqe lapha, siyafisa nathi ukunicelisa ukuthi uShembe oyingcwele ahlale eduze nani, ukukhala kwenu kuzwe kuye. Uma sinicelisa ukuthi nibona nideda, uShembe abahlangabeze nabadedile. Amen. Asisukumeli ukuthi sibe ngcwele kunani, ngoba kuyahlupha umuntu omunye bekobamba lo mbhobho, uyabone bonke labantu beyizulu, abone yena yedwa esefanele ukuba embhobhweni. Asiguqeleke lokho, bantwana benkosi, somcelisa nathi siphushe lenqola iyasinda. UShemba nikhumbule kuthi nabadukile nibahlangabeze babuye ekufundeni kwenu. UNyazi lwezulu lube kanye nani. Amen. Ngiyakhumbula uma ubaba uMthethwa, hayi umshumayelo oseduze phambi, oseduze kwami, bazomkhumbula abadala uMthethwa, owumfowabo kaMthethwa owashaya upiano enkosini iNyanga yesiZulu. Uthi uMthethwa ngelilanga uma ekhokhela noma kuxoxwa, makuxoxwa uma wena inkonzo, uthi, "Bantu abami," oh, angichazanga, mfana kaZulu kwelaseNdwedwe. Amen. Uthi uMthethwa, "Bantwana bami, ngiyanifisela ukuthi nibambe le ndlela kaShembe." Uthi, "Ngelinye ilanga ngangifunda ongoye," uthi, "kodwa ngangasamuzwa wayengena sifundise, ngangezwa lutho ayifundisa, laphume ngingatholi lutho mina, ngingezwa lutho." Uthi, "Sabe saba nomalume wami uNzuza, saya enkosini yasePhakameni, ilanga lamalanga, emzini wasePhakameni." Uthi, "Safika eKuphakameni, wasengibika umalume phambi kwenkosi, 'Baba, umshana wami, nkosi, lo unenkinga, nkosi, akasaboni lutho.' Uthi, 'Esikoleni akezwa lutho, uyafunda, nkosi, ongoye.' Uthi ayisithi inkosi yangamnaka nje, uthi ayisithi inkosi, 'Imbusise Nzuza, umshana wakho useyofunda zabe manje.' Uthi, "Ngabe sengumqhweba umalume, ngathi, 'Malume, tshela inkosi ukuthi lesikhathi esikuso asivumeli ukuthi umuntu omnyama ngaba yimantshi. Ngicelela inkosi ukuthi savalelekile lelo thuba.' Uthi wayeseyitshela inkosi, yathi, 'Kusho mina ngithi useyofunda zabe manje.' Uthi, "Wangiphoqa ngibuyela oNgoye, ngiyofika esikoleni, ngafika ishintshe izifundo engizenzayo, ngasezenza izifundo zomthetho." Uthi, "Ngafunda, wayethi mayisengena uzifunda base ngezwa yonke into. Ngaqala lapho ngafunda ngaze ngaqeda, ngaba imantshi." Uthe kubeni imantshi kwami, imantshi yokuqala ezweni laseMbumbulu, ithi kwaba yimi. Uthi, "Uma ngilapha eMbumbulu, ngase ngiyimanje, ngase ngimkhohlwa lo Shembe." Uthi, "Ngathi imoto yami ohlobo oluphambili, ngangihamba indawo zami engiyithandayo ngesabatha, ngijabula nabangani bami, ngakhohlwa indaba kaShembe." Uthi ngolunye usuku wasenkosi bakhona ikeke noma ijadu ezweni laseMbumbulu, kwabakhona abafana bakasabela abazalwa inyanga usabela, basebulala umuntu, laselingena icala kimi eMbumbulu. Uthi, "Ngesikhathi ngiphethe icala, ngizoqala ngithethe icala, wafika usabela." Uthi usabela ukwakhe eduze kude buduze nakithi. Wafika usabela ekhaya, wathi, "Hawu Phumzana, mfana kaMthethwa, shintsha leli cala ephakathi womunye umuntu, angithandi ukuthi kufe wena, usemncane kakhulu." Uthi, "Ngathi ngizobagweba abafana bakho babulala umuntu." Uthi, "Ngangisho ngemfundo yami engiyifundele kahle esikoleni, ngangicabanga ukuthi mina sengihlala sengiqedile." Uthi, "Ngesikhathi usabele ushingile bheke ekhaya, ngahamba, icala langena enkantolo eMbumbulu." Uthi asingena nje icala enkantolo eMbumbulu, uthi ngiyabakhumbula abafana basabela beyogibela ebhokisini. Uthi waqhamuka kwabo kuqala, wagibela ebhokisini. Uthi wathi behleli nje kwabo emlapha sebesebhokisini, uthi ngaphakama, ngathi ngiphakama nje, uthi angibonisa ngibuye emehlweni, ngilapho phezulu ehlalweni sami somantshi. Uthi mengibheka nje, yashaya indwebe. Uthi angazi kwenzakalani. Uthi ngashayeka phansi, ngaphuma makhothe esibhedlela, igazi liqhuma ngamakhala nangomlomo. Uthi ngabhala incwadi yabhelwe Lundi, ngathi ngicela ningishintshe kuleli cala engibhekele nalo, ngibhekele nabantwana abazalwe inyanga, ngiyacela manje ukuthi ningisize, icala niphe ninikeze omunye umuntu. Bathi, "Hawu Mr Mthetho, asikwazi ukushintsha leli cala, wena useyimantshentsha, usayi-approva lithethe uqede." Uthi ngahamba, umthetho wabi wayekhokhela thina, umfaka wamsosha uphela enyangeni yezulu. Uthi ngahamba ngabuyela ekhaya eMbumbulu. Uthi uma ngihleli khona wafika umthetho ekhaya. Wathi uthi ngangitshela Phumzana, iyeke lento. Tshela tshela omunye umuntu aphathe icala. Uthi akhumbula umalume. Ngase ngiya kumalume. Malume, nginenkinga icala udadewethu mhlawumbe ukutshelile bathi umtshelile udadewethu. Uthi ngahamba ngabuyela ekhaya. Uthi sahamba saya enkosini emzini wasekuphakama inyanga yezulu ilanga lamalanga. Uthi bathi ngifike enkosini ilanga ngiqala nje umalume ngibika yathi nzuza ngenzeni ngomshana wakho. Uthi inkosi ubhekene nento enzima kakhulu inkosi uphume makhothe manje esibhedlela. Wathi anginandaba nalokho. Umntana wakho udedile kithi nathi sesideda kuye. Ucabanga ukuthi lemfundo ngeyakhe. Ucabanga ukuhlala kwakhe lapho ngoba edlalele ngokuthanda kwakhe. Lo mntwana njengoba esekwenzele ukwenza kanje wenza ukuthanda kwakhe. Akabuyele ekhaya abiza abantu bayozisa ukuthi uvuka nathi ekhaya. Baphatha inkonzo kavuka nathi uShembe uzobuya kuye. Nazaretha oyingcwele. Uthi ngesikhathi ngifika ngesabatha kuzofika incwadi yesimemo ukuthi selokhu ufana nathi ekhaya. Uthi athi ngingena ngemoto bababaza abantu ethempelini bathi hawu kanti usekhona mina kanzo kamthetho sagcina efunda phela ngoye. Uthi ingubo ayisincane asangilingani. Uthi osumncane unazele ngugqokile sengathi ishethi uthi ngangena lapha uthi ngase ngento nje eyisithuthuthu nje awu usabafana abakhehla hey mfowethu hey siyaba nje bese sibona isihula nje lesabathi yale kanti usesonta uthi awu siyabonga mfana uthi ngesikhathi eqala beyangena uvuka nathi ekhaya ngesonto uthi ngawezwa manje sebuya bakhumbule Nkosi abantwana ba university Nkosi bathande bakhala kuwe Nkosi abakhali kithi qoqa Nkosi lezo zimba eyidukile zilandwe nguwe Nkosi zibele Nkosi bahlanganyele bakhuluma izwi lakho ifiso zabo zaziwa nguwe baphe Nkosi ngabanye ngabanye amen. Uthi ngabe sengigoduka ngekhaya wangena uvuka nathi uthi ngolwesithathu lalizongena icala futhi nalabantwana bakhe babasabela uthi hawu zamanje buya uthi ngalo langa ngaba njengomfundisi ngafa unatha ngaphansi ngase ngifaka ijazi lami ngaphezulu emantshi uthi ngathi ngingena nje ngawezwa ukuthi amana sebuyile kimi uthi ngaqonda ngangena lapha ebhokisini esihlalweni sami uthi basebenza nabafana banduza wangena futhi usabela wangena endaweni yakhe uthi wangibheka washaya indwebe kwangenzeka lutho uthi ngathina ngabaqeda ngabagweba abafana bakhe. Amen. Wayesethola umjovo owawusumdwelile. Uthi ngiyamkhumbula ekusabele ekhaya ethi hawu fana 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 kamthethwa uthathe lo muthi owulandile uthi ngoba isikhathi uthethe icala abafana bami kunembane ebiphuma kuwe uthi bengivika imbani ebiphuma kuwe iza kimi lapha uthi uthethe icala nje kunembane ephuma kuwe uthi izogqilaza mina uthi ngabona ukuthi ayisekho lento yami uthi wabagwaba waze wabaqeda uthi laphela icala ngabafaka esitokisini ngabanikeza iminyaka yabo ngoba besebuyile abantwana basekhaya. UShembe akanixoxe mani zakwethu njengoba nicelile lapha nicelile thina nicela inkosi yasephakameni ukuthi ayilandele abantwana abahambile babuye nihlangane kanye nabo nikhulume indaba kaShembe. Amen. Le ndaba kaShembe iyona ezonenza nibe ngabanumzane bakusasa nibe ngomakoti bakusasa. Le ndaba kaShembe iyona ezonenza ukuthi nikhule. Amen. Ngiyafisa ukuthi uShembe oyingcwele akaniphi ukubambisana la ningaboni khona ngasolile nihlale phansi nilungisane nivela amakhaya ahlukahlukene nifundiswe futhi imfundiso ehlukene. Uma senilapha fanani nonke nibambisane enikuzele ukuzolalela ukuze nithole isinkwa sabazali benu sakusasa. Amen. Ngibonga ke ngibona inhlanzeko ikhona la. Ihlanzekile bafowethu nezinwele zikhona emakhanda. Akekho ogunde ikhanda ngiyabonga abantwana basePhakameni. Cha thina asigundile zihambela zona asokusitalele. Sikuhamba zona inwele lokhu sazalwa nje zazikhona. Ngiyanifisela abantwana basePhakameni ngoba uthi uShembe uma ekhuluma umama. ozala insizwa ekuthiwa uMzikhona yakwaDube, yakwaNduli. Uthi uNduli, uthi Zungu, sahlangana eJudiya. Uthi Zungu, mina ngacelwa enkosini yasePhakameni, inkosi inyanga yezulu. Uthi kodwa yathi ma mfako makoti, ngeke ngisaba khona, sengiyaphuthuma ngiyahamba, kodwa wena umntwana bazofika bazofa sengihleli, sekuhleli mina la, kodwa kuzobe ngiseyimi kulesi sihlalo. Uthi lesikhathi ubaba uma wami ezongibonga enkosini inyanga uThingo sekuhleli esihlalweni, uthi into yokuqala layibuza, ngoba yathi inyanga yezulu nize namgundi ikhanda nakanye manje kwafika kuleli zwe. Kunathi ngifika nje izwi ngizobabonga enkosini uThingo, into umbuzo wokuqala ngibuza wona yathi, makoti, awubagundi ikhanda? Uthi ngathi, baba, angabagundi. Wathi, he, phela sathi ungabagundi ikhanda, kodwa kwakuhleli inyanga yezulu, sathi ungabagundi ikhanda. Uthi nempela, uthi nempela ngathi uyasithi inkosi, uyabona mntanami, uma umuntu lapha ekhaya wahluka wagunda ikhanda, usuke ngasophinda kuye. Uthi kodwa noma ngangena utshwaleni athule kubo, makusekhona inwele kuye, uthi ushenge uhamba hamba mthande abuye. Ningaligundi ikhanda, mntana sephakami, nibambe nje bafowethu, noma liphunyuka ningalini. Amen. Nibambisane, nibe clean kanje, nibe bahle, uShembe muhle. Ningabona amagama akhona ukuthi wayithanda usuyitabane warawara, uyabona amagama aphuma abantu abamadika abangafuni ukugeza. Nina nje gezani, nibe bahle njengoba sinibona nje, ngoba lo Shembe uzonenza ukuthi nikhule. Amen. Nkosi.